khamba na Wa mfuna imali yami. imali yakho yiphi? Kodwa ufika la mapitla wena uzuntsha amasimba. First time asibo siphakile. No bilasi uvisa kayitshela ukuthi ini icisha. Ufuna police small. Ubani small? Uzobonisa yena Vika khamba sofuna police maqala wethu. Atake. Sure. Wena uthana zokude liposebenza le. Yeah. Sure Hotman. For now, o ka tsama. Sa batla hlantsa swethiwe ka dibuleti. Yini ufuna kubele uye kulo muntu lo. And make sure ukuthi ubuya nekhanda lakhe. Ungabuyila ungaphethanga inhloko yakhe. Hayla matane ntastie. Hayla matane ntastie. Atake la piki. Latlalonga ke la kota ra Mr K. Anizolo ufika la ukwatile yini? Hayi utsala nto tsengata man. Wena go palonga ke la kota ra Mr K. Ngayiphi mali? Emona izolo ngingophile imali mo. Ngiphile mali. Ngingophile imali wena Elele. Sawana. Dumir. Ndai. Tenekai. Sakala. Ikota 50. Yo, dikota di watse. Di fedi. Kanjani mali? Since ikemetse ditafole di fedile sha. Ash. Ditaba temisana. Okay. Sharp, yes. Sharp. Kangani? Ithatha plan. Ngithatha kuntana yakho Mavusana. Mavusana bani Mavusana? Okay, ungigezela mina just. Anye ukhawaza. Ani. Pambele. Antole. Ngifuna ukuthi uhlalwazi ukuthi izoprotecta everywhere uhamba khona. And le nto le ngayithatha kumama and manje nginikeza wena ngoba Ngilondela sisi. boy, cunga ngilandela. Banye bangithatha kalula bangenza lutho. Man, Evi. Tebo. Ana kawuhlezi ubhayisisa. Mangiphupha kamnandi ka. Mangiloku ukuthi ngiyaphumula kancane ka. Yini wena ufuna ukubona ngijola ne? Bosi. Tebo mfana. Yini? Oh, siyajola. Bosi yena umntana kini. Mntana kithi. Wena ufunani la? Wena ufunani la eMapetla? Angizongibiza ngempela. Wena ufunani? Tana yithi uzophila nempilweni. Angizongibiza ngesimo. Uthiwa nami. Ngifitheke phela. Yini abantu rand. Tep. Kana nento yami. Tep lo. Umuntu ka-sister wami vawo Tep. Hamba. Hayi sisi. Tep ka. Kuregile uze uNkulunkulu abule isango elilodwa lolo isango la shintsha impilo ya. Hayi small. Ayabona wena Hotman. Ayifaka into Hotman. Awuvi akangifateli yo. Beka nongihle kanjani yo. Nale overall lonkai ayingisizile yo Hotman. Ashibheka mntana yami. Sozuka ngale overall kahle.
Mele uyibuyise la esipanini bayifuna la esentini ngithola. Mele ngivanye ulungisa lama truck wabo. Sure. And Hotman, akhona yemalanga intana zamapantsu. Azingithathela impahla yo Hotman. Amapantsu. Sure. Zivale intana lezi. Uyazicaba? Hayi man. Ungawako ntwana yami impahla zakho uzosithola if usho ukuthi sithathele intana lezi awuzosithola mna. Hotman, ngiyaqala ukubona umuntu engithanda njengawe. Awuvi akangifatile. Esotsho uzoyenzani lentwana ivideo? Hayi, ngiyabona le ntwana le. Yeke le ntwana lesikhathi saseza. Angisho intanga le ntwana. Hayi. Hayi. Go, ula, yena, go, ngiyabonga. Yena, go, ngingene. Go, washintsha impilo yami. Ngithi ngizakuba fanele ngithoe staff nyalo. Mara siphume la. Ngiyawuzwa abantu baloku bakhuluma amasimba ngami. And ngiyazi ubani into yakho the. Emacala sikutshele sana Thepha kenzanga next ungamfaki uThepha wena sana ngibona ngithule kanje wena sana futhi ngiyabanga kusabisa Ntwana le uthini aphosi uthini ncane ena sana ngizokucisha kanti sabengizibonisa le emacala uthini next ena sana ngizokucisha ile ngazi le aphosi maka simole yakho kubula isikhathi lesiya size sitshontshe ibheke nemali Yo, Matsala, ubucobo bika. Ngakangapha busy nyuke yakhe. Ngivule ama business ka ayicwebe yika. Yabo ka. okay maka nami ngijile mina ngigaya something nyana uthini kancane Hayi kanzogaga isincane ka sokukhuba amalanga namamanzi yabo ka. okay Cha basenza asivaso kantanga nyuke yakhe ka. Yo. ya iva leyo bheke iva imali idli iva imali marayi ahlala ngani Go, washintsha impilo yami. Labo bangafunanga ngiphumelele. Manje bafuna ukuba abangani bami. Ngikholele yini? Ngikholwe Asifake intelo. Wenzani lo? ngingedwa. Go. Ngingena. Go. Ula. Ngena. Go. yo Go. Ngingena. Go. Ngingena. Go. Ula. Go. Ngingena. Go. Ngingena. Go. Unkulunkulu uvulile. Angisabuye emuva. Go. Go. Ula. Ingene. Go. Ngiyabonga. Go. Ngingene. Go. Washintsha impilo yami. Ngingena. Ngingena. Go. Ngingene. Go. Ngingene. Go. Unkulunkulu uvulile. Angisabuye emuva.
Evika, uyashona abantwana basibonanga ka. Eka ngiyakutshela ngithi abasibonanga wena ngathi usuzongikhinya maka. Uyabona isikhathi siqeda ukuphuma nini? Evi, size sigijima ntwana. Eka uzongikhinya makala. Eka ngiyakutshela abasibonanga la bantwana ngithi. Eka uzongikhinya. Usukunamda. Siyile be. Mas kita right. Sure. Wamqava Msuthu. Tema Msuthu manje. Nikubotsa kwamqava Msuthu na. Out of silent ke feta wena sontshitsa ka Msuthu etsalanga wena futhi. Wahlala. Vaya yi. Vaya. Mani. Tsazi ke sotela ntwani. Ingene gogo kiyabonga. Gogo ngingene. Gogo washintsha impilo yami. Ingena Ye wala ma. Ungakamukote. Kuthethe khona ukhona. Uloko songitshela wena. Meshini ukhotman lawo. Kanti meshini ukhotman. Meshini. Meshini ukhotman. Tuyafanye. Tuyile hlanye ka sebe ono ditse mbeke. Tla thola satani. Davi ntana kamba hizo. Wena uyafika ipeki yami yalahleni. Anka ipeki yakho manje. Ngicela ukujabulele ingiyafika uzongiphendula kanje. Jabulela ini. Jabulela ini. Uyafika khona yemalangeni ipeki yami senyamalele. Sakhuluma ngebheki. Hotman lami libuyile, layifuna le bheki. Hayi wena kala abantu babacishile abantu. Awuthini? Awuzotshela ukuvakashela bro. Abazothusela abantu bafodile. Haila matanin tasje. Haila matanin tasje.